Ngiyifaka la ingoma yini wena ngiyifaka la. Ey uyaphi uSikho uzongiphazamisa uyaphi? Ey. Ngaphilisela ama earphone uyaphi? Yini inkinga yakho wena? Ingami mani uhlezi ukhuluma ngade la sithi ngoma nje. Uyabona Sikho ingoma engidlala imnandi kakhulu. Lalela ke sekhulu. Imali uawasikhophani ngombese. Nami angazi. Bantu anwenzeni kuyena? Yabona mjidelo ngawe uyangijikela. Azi ukuthi vele ngim-Facebook la ngeke ngimbuze kahle mfethu. Awazi sini ko awa ngempela mfethu. Angicabanga la manje umuntu acishe waphi lapha kuthumba igazi. Hawu wena nje. Yazi ngiyahleka ngoba kuhlekeka manje. Acishe kafa lapha. Cha mina ngithi cha buka mina ngithi siyekele uba amagwala asiphinde khona. Asiphinde khona manje. Oh ngiyabona ukuthi so abheke ukuba ufuna mina ushone kasasa Asiphinde ngoba khona. sofuna ukufa mina ngiyilapho. Hey mfana. Mina angiyilapho. Yibo. Cha buka ke ngesayishaka manje mina. Wamuzwa wathini? Buka. Wamuzwa wathini? Soyipholela. Sisha mhlambe. Ngo 6 ebusuku. Ufuna ukufa wena ngiyakubona. 6 ebusuku manje. Ungangifaki emaplanini akho. Hayibo. Hamba uplane kusasa. Hayibo. Wafuna mina ukufa. Shona ku-after futhi kusa-early. Yikho indaba yakho. Awu Aliya. Yaphila. Ngiyaphila. Athi ubhorekile. Awu bekhona abangani bakho. Abekho. We. Ayi ayi kodwa kusasa uyobe ujabulile kusasa. Kakhulu. Uready nje? Yeah, ngiready. Eyi kodwa newedi iyabheda nayo ayibo. Kodwa nje mina kusasa ngifuna sihambe. Sami. Yeah. Namhlanje noma kusasa? Kusasa. Abantu usakhumbule mhlawumbe nje uzolunye usuku wena. Hayi kanti cha. Hayi ke sungahamba. Okay. Bye bye. Hayibo wesinko. Uyazi bengithi ngiyaphela umbhemu la mfethu. Hayi angikholwa. Buka le message. Uyisihla. Ha. Bese simthole mfana. Yazi mhlawumbe uyedwa vele khona. Usithwele kabi lesambe sombheka. Ha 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 ha. Angikholwa ke le. Eh bhekisisi. Angikholwa ke lento singo. Ngoba nobese mina ngihlama. Ha, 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 ha. Hey. Akangazi kahle msunu. Kuze ngithi ngimsweet. Oya bese kamba kahle. Hey Hey, ngazi ukuthi ngithini mfethu. Ubaba nje lona. Wena uba. Ngicela nje kusasa mina. Hayi, asahambe Awubuze abangani siye. bakho ntwana. Hayi madoda. Phela kusasa selwandle. Kusasa yazi ngathi nginganetha vele mawutshaleni. Ah, hayi nakho-ke nomona wakho. Hayi vele ngiyaxoxela nje ukuthi mawutshaleni ngathi nginganetha kusasa. Cha, unonye. Oh, sekusho kumina kanjalo. Shame, citha ngitshena u-aphile lento le. Beke esifubeni wena. Hayi ngeke, hayi unonye shame. Alright, ngiyakujabulela. Mina ngisho njalo kuphela. Ya, fanele ujabulela umuntu. Jumbe Mgazi, obani ungibeke lo msebenzi wami uvuselele. Kundingeke. Ngiyacela Jumbe Mgazi. Bafana ngithatha kanjani awudazi. Mgazi. Kodwa ngingakubuza Ukubuza. Unawo umuntu okwazi ukuvuselela isikhali nje. isikhathi sakho sokwenza Isikhali. Unabadinga ikhali la ekhaya. Nawo. kodwa kusho nzima kakhulu lokho akuningi. Kodwa sengiyazilungana. Yabona isikhathi. Akufanele uveze phambi kwabantu inyaningi ngoba uwena. Nanguko lathi ufuna. Ngabe ngiyaqala imali le ngayibona njengemali. Buso phethe imali yami ngoba wangayiphatha nje. Shaya ngalo mvubu le. Wesinko. Bayinto engicala mfethu simtholi. Yini inkinga yalo mjida mfethu? Eh mama. Yabo nje mfethu sinko. Hayi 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 hayi. Ngicabangisa manje. Bathi ukumexaseni omunye ugogo lapha. Babuka sengivukile. Hayi wena sinko. Mabuka mina wena ubuka umuntu ofuna umqambi lamanga. Ikhona ngempela yini? Wena ngithe bengikutshela ukuthi ngibone ithole le-Adidas. Wathini? Kodwa hayi iqiniso. Ima, waba lokho gisibongo lo omunye umqala. Wabuka ethi hurray. Yini uvuka ku Happy New Year? Angibawoni. Ahlehla isibongo. Yawahadi. Yazi, ngokuthi uqamba amanga. Yazi sobhe awakhe. Ya, ngiyacabanga mina la. Cabanga. Asahambe somphatheka manje ntomkazi. Uyahlanya. Uyasangana. Uyahlanya. Uyahlanya. Ngeke ngiyenze leyo nto mina yazi. Funa ngiye mina. Wena iya wena manje. Iya manje wena. Uyaqala tu. Lokhu sithopha. Imali futhi. Khona manje. Ayikhona. Manje thini siya kumkopo. Cha phela sesengisho lo kwasebusuku. Maqwapha lo. Ish. Ngise ngibane kuhlamba bephethe umbese. Hey. Mina Insizwa. Ngibane umbese, umbese uzongena mina. Nenkinga kabi kabi. Ngifiswa. Lekakhuluma ngathi singenile. Oho. Sinimuntu la. Indoda le iyazi ngiyamsaba umntombi cha. Kodwa futhi nginika imali uma ngithi ngiyosho. R7 yonke. Hayi awuzivele ngiyothenga idatha. Manje uzonuka yini? Yangena le datha. Yes. Datha lomnuka imali yami. Imali yami. Imali yami. Ugaleka ithuba leli. Kade ngibheka manje la. Uyawumile asihambe. Asingene asingene. Yazi vele ngoba ngephutha ekuseni. Uthini? Ukuthi ngisemali. Usazovuma-ke wena? Ngeke. Ngeke ngisakubheda. Ngeke ngisakubheda. Sejahile ukuthi siphinde thina sibonane. Ngeke, ngeke. Oy, ngeke, ngeke. Ngeke angisayelwa Into ngizibuze wona. Why ngishele uPamela? Ngesambona. Owakekho. Sinkwa ngisamboni, uThabisa kabuyanga. Kwenzeni yani bafethu? Haya sibangene siyaliyona. Ih. Bora. Ukuthi angibuyanga. Ih. Hey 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 hey. Man, Sesagijima luya. Yo, kuthi kamnandi ngihlale ngikhathele mfethu. Hey. Hey hey hey. Ethi yazi ngicabanga manje. Eh? Into engicabangayo. Uyakufika lapha. Mina mfethu mama. Ima mfethu ngilento eserious le nto. Yini manje yena futhi? Sangayinaka engathi iqiniso mfethu. Inyanga lwamuntu. Hlele entabeni mina mfethu. Hey. Mfethu, kade sithinte iy'gubhu zakhe sichitha mfethu lapha imithi mfethu. Ngafika mfethu. He. Sathi mina ngikuthintile futhi. Awuhlale entabeni mina. Uyatrayisa manje. Wona kulula kuwena ukuthi Uyakhuluma mfethu nesimo manje. Sonke ucansoshe ekhaya bese Yazi lutho ngifuna futhi. Yazi uthinte kuya. Utambu kuya. Asiyona ingubethele nje. Ya, uyabona nami. Ngifike ku. Ngitshela lo, ngitshela. Sawu.